ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocela ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa ngifana nesiboshwe esigwetshi iminyaka kulomzimba ukushisa kwelanga kungidabula inyama ngiswela umthunzi kakunayo indawo yokucasha nina nisithanda makuphuma ilanga ukushona kwalo niyasithakatha sinemndeni esinxusela ukufa emsamo inkazimulo yethu ihlaba njengomkhonto oshisayo enhlizweni zabo bangaki abazondela impumelelo yabo ngoba kufunwa bubondla ingane abangayizali inkinga yabo nenhloso abafuna ukuyenza ukuthi bangene ephaketheni labo ngenkani uma bekunqaba kuloko isinqubo sabo sibenza izitha ngobumndeni nginimekele babukela emakhaya igama lami uSimbongi ngiyanamukela khona umcebo umfana gogo YouTube channel yazi mase sihleli kanje sesiwese sikuzele nama testimony hayi okunye njalo mfowethu kunjalo mfowethu mina ngumcebo umfana kagogo ongcobo omkhulu umashiya amahle ufuze fulelo unews uyiqadi thina esafaka umunini ngenza vuza kwifilanga thina amanye amadoda ibuya ngamahlahla siyabuya ngenkomo sengisho mina kunompunyopunyana umpunyo wabempethu umafavuke njengedangabala thi intombi zimbuka zihamba namasokazi thi ithambo lenyoka lihlabela imzonda yaho shima mfowethu sayibamba le nkondlo sayinikeza abantu and mfowethu ngiyacabanga ukuthi izobahila mfowethu yabo ngoba yabo ngendlela ebengakhona ngiyacabanga ukuthi most yabantu abamnyama abaphila endlini eminyama banenkinga nemndeni umuke waphumelele emndenini kuba kuyinhlanhla ungasolelwanga ukuthi wena wakhwabanisa mhlambe umsamo yabo waba khona into waganga ngaye emsamo wajikisa idlozi labheka ngakuwena abanye ngala bakhala ngokuthi hey wahamba wasithela akasabuyi azosondla ekhala ngoma black text abanye khona lana mfowethu bafise zabi ingane ukuthi zibe la wena ukhona izinto engishoyo abanye bebefisa ukuthi ekukhuleni kwakho ungacukanga uzofika esicongweni sempumelelo so kuningi mntaka baba esibhekene nawo sabantu abamnyama uzubona ukuthi abantu abamnyama siyazondana phatha kabi ikuphatha kabi ubona nje kahle umkhulu isifo nje serious nje esadinga ukuthi ngempela siphathe sikhuleke nje sikhulekele mntaka baba yazi ngiyefisa ukuthi wonke umuntu akukhulekele lo ngoba lento ivakashela nombani lento ayikhethi mfowethu even kwa mina kunawo uhlaphe ngibona umunye umuntu ngithi iyazi ngikhuze mina ukuthi mayifika manje ngathi yebo lonto le yini engathi manje sengathi manje lo umuntu lo ngeyihalela into yakhe yayibona into kanjalo iyafika leyo nto le uyikhulekisa ke leyo nto mntaka baba uyikhulekisa ukuthi ingakufiki ifike ihlale igamanxele ngoba emike yafika igamanxele ila usuqala khona ke ususifundisa ubusathane usufundisa ke manje ukuthi ngathi lo muntu ukhona mfowethu ukuthi uthola ukuthi umuntu uyamjabulela but kube nalo ukuthi nami kube yebo le nto le suku sesiqala leso sifo sifuna ukuyiveza lesosilwane yabo ukusikhuzeke ngoba ungayifisi impilo yomunye umuntu ngoba wonke umuntu ubhalelwe ikusasa lakhe wonke umuntu ubhalelwe ichapter yakhe la mfowethu mina ngokubuka kwami lokho injalo ngoba sonke nje umuntu enenkinga zakhe but before sisifona emkhulu yabo ngiyacabanga la ukuthi kwenziwa kanjani uthola ukuthi mhlambe umama wami yabo ubeshadile yase iyashona ke leyo ndoda abayishade na before mina during the time aqhuka inzilo avela besimo somuntu ophambukayo ahlangane nalo muntu ohlangana naye mase kuvela mina so ungizala nje uyisimo somuntu olentozi leyo kade eqhoke inzilo mina ezingane ephuma lapho akukho lapho mhlawumbe ngihambe kuvaleke khona and noma mase ngilungisa kanjani ngiqala ngakuphi yabona mfowethu ke lana ke ayikhulumi kakhulu ngesintu ngokulapha ngokulashwa ikhuluma kakhulu ngesintu uma ulandelisisa kahle mfowethu umuntu vele ume ezeqile yena wahamba wayoganga efaka inzilo lo muntu loyo kuyomela ukuthi ahambe futhi nakhona ayohlambulula leyo nto ayoshwelezela leyo nto lezo ngisho ukuze kuzoba njani mntaka baba ukuze lo mkhokha womzilo nobumnyama ungamlandeli lezo ngisho so same thing goes to umuntu ozalwe ngaphansi kwaleso simo leso ingane iyashwelezelwa icelelwe edlozini kuhlatshwa imbuzi igezwe ukuthi njoba kwenzeka kanje
sithi sizoyibika ukuthi seqa and futhi sizoyibika futhi nakhona ukuthi senze iphutha. So leliphutha esilenzile sicela ukuthi lingaweleli inganeni. Ayisithi ngisho. Bese emva lapho ke iyahlanjululwa ke leyo ngane kucela ushwele futhi nakhona nani nigezelana izandla khona la kuze nawe uzothi muphuma ekhaya mhlawumbe umuntu wesifazane kulelo khaya oshadele kulona uphume kahle. Yabo le nto le ngoba vele mfowethu amaphutha ayenzeka mntaka baba iphutha linokwenzeka ubuwazi ukuthi unikezwe umuthi ukuthi la 6 days or 9 days mele ungalali nomuntu wena uhebezeke vele uthi uyageza vele kugezeke kamnandi vele qhamile lentombi kadwa uyithanda vele ithi cha mina ngiyakufuna namhlanje yabo vele ubone ukuthi kusele 3 days ukuthi ngiqede uthi ngeke umkhulu seyongixolele yabo nto le kuyenzeka mntaba yabo nakhona uwenzile lokho mele ubuye uze la kumina sixoxisane kunikeza izinkamba uqale phansi ka ucela ushwele futhi uthi ususungimisa idalo waphinde wayihlalisa phansi ucela ushwele futhi nalapho usho ukuthi nawe uhaqo ukuphila wasemhlabeni kuyikona ukuthi uthi nani la eningi la ngigezeka khona ngicine seningisondezela into engiyithandayo uyakhuluma nedluze yayibona le nto le ngoba nakhona uma ukuthi uyabona ukuthi okay usuwenze kanje ade uqoka inzilo kuyomela ukuthi uhambe uyomgeza lowo muntu loyo adulele naye nawe ugeze bese ngicela ushwele mntaka baba yabo ngoba phela nani nabantu naye lo muntu ohambile emhlabeni wena wakhe amaphutha yabo bese emva lapho uhlanjulule futhi naleyo ngane leyo bese emva lapho kuyimama iswa kubo yabona nje futhi nakhona uma ukuthi umuntu wesilisa wena ngithi vele usuyazi ukuthi okay sengigeza ingane nayo yonke leyo wena ngokuhlakani bakho ke hamba ke uyofaka ingane esibongweni sayo yabo nakhona futhi mifaka isibongweni sayo uyenzela umcimbi wakini uwenze zonke izinto ukuze izophuma nayo kule nkinga ebhekene nayo yabo le nto le ube umuntu omlobolayo mama ubulobola nengane ngoba phela inhlawulo icisha ifane nayo ukuthi usuke uthatha leso sibongo leso siphendula kube esakho enganeni ngoba if ingane izofika iyoko malume kuthiwa uDlamini and then emba lapho ufuna uyifaka isibongweni sakaNgcobo yabo le nto le kuba mnandi futhi nakhona menizowenzisana kodwa senilungisile la okubhede ngakhona mntaka baba senicelile ushwele mfowethu uyabona le into ebalekile la ukuthi umoshe bese uyalungisa kodwa hayi phela ngamayibo mntaba ngoba phela inokwenzeka lento uthola ukuthi mfowethu uyayenza wena uma ususuyenzile ubungazi umthelelo wakhona but uma uwazi umthelelo wakhona awukuzame mfuthu ukuthi ungayifaki einkingeni yabo le ungalithesti idlozi yabo le nto le ngoba uma uthesti idlozi uthesta umuntu wrong ozophendula manje akutshengisa ukuthi ukungithesta kwakho ubuka sokubeka ngoba lidlalile basefaka induku so nje mfuthu asibheke sizinakekele njengathi nje izingane zedlozi sazi ukuthi kuphi okwrong nokuright sifundisane futhi sibhekisane yabo but kodwa izinto ekanjalo zalunga ngoba nakhona mfethu mase siya ngasemthini usungathenga ke leyo ntelezi leyo ezokwazi ukuthi ihlanganise mhlawumbe nobulongwe noma mhlawumbe nalo kwembuzi kuthiwa yini konje umswane yabo le nto le uhlanganise naleyo ntelezi leyo uthele nenyongo lapho shunqisa impepho nikhulume emsamo nisho ukuthi naso ke indlela yokuthi agezwe lona khamba azogezwa ngalo sengicela ukuthi nihlale kulona elinikeza amandla ukuthi ahlambululeke nibe noshwele futhi emntwaneni umntwana ningambathi ngoba umnyama ningamnikezi izinto ezofike zibe umthwalo empilweni yakhe meyaphambili yabo le nto le bese ke emva lapho ke niyayithatha ke leyo ngane niyehlana naleso silwane sidliwa ngalelo langa yabo siyalahlwa ngoba phela isilwane mfowethu sokukhipha ubumnyama akuvamisile ukuthi sidliwe yabo but kodwa ke babantu bayasikhipa sidliwa abantu bangaphandle yabo le nto le but mina ngokwami mntaba ngoba kusuke kuyisilwane esisuke sisetshenzisiwe ekutheni sikhipha ubumnyama yini ubumnyama nibuwelisela kwabanye abantu abamnyama kubuwela kulesilwane lesi yabona mfowethu if uzothatha isilwane uye nasemsamo uyosibika ukuthi izokhipha ubumnyama leyo nyama le meninikeza abantu nithi ngayo yabo le nto le
ngoba phela mfowethu ngiyazi ukuthi i-waste kwabanye abantu but eliqinisweni mfowethu awukwazi ukuthatha isilwane fana nokuthi phela yazi usuwenze njani lapho ngithi mina lethe inkukhu sami sokukhipha ubumnyama sife sihlabe sibulale lezo inkukhu bese ngithi mina ke sithathe uhambe uyozidla yayibona le nto ethi ayisawundi kahle mfowethu nekhipha inzilo kunjalo mntaba kumele sifundisane sazi yabo ngoba abantu manje bayakuthanda ukusave umuntu athi awungeke ngilahla imbuzi yonke yabo le nto leyo athi hayi nikezana abantu badle kanti abantu usubanikeza into eronke yena kusayidla kubona ngathi wenza ubuntu kanti uyabangcolisa abantu lento ade uyikhipha wena usuyayindlala nje yabo le nto leyo ngakho kunabantu abathi inyama zemcimbi bona abazidli ngoba awaziyo ukuthi kusuke kukhishwe ingane kanjani kuphi yabo ayezwakala mkhulu kodwa ke ake siphuthume laba ama testimony usibeze namhlanje basiphathelene alright hayi inkinga mntaba asike sizwe mfowethu yabo gijime nje sibathinte ngoba ngiyabona ukuthi nabantu bayabhizi bayasitexta la asibone ukuthi ke asibambekile yini ekutheni ijame le phone ngoba phela ibuye ihluphe ijame ngenxa ye traffic yabantu abaningi hey alright singene nje la ya abantu nje ababekezele babuke la sizobenzela umlingo namhlanje sizobenzela umlingo ukuthi kahle kahle basakhona abantu abalaphaya ngokweqiniso yayizwa leyo nto leyo nazo angithi ngiyabo sifake nje la yabo nango ke sifonela sicela nje ukumdecline nje yabo ngoba manje siyashuthi ngicela nje ukuthi ke nibuke lapho iliki ihamba noma ikuphi yabo le nto le noma ikuphi nazo alright hayi othi simfoneleke la sibone ukuthi usiphathelene ugogo la yabo yayibo yona ithi calling ngizangifuna ukutshengisa profile picture ngoba ngizosuke nibone but ke ngenxa yokuthi ithi calling ngisacela nje ukuthi ngimfonele nge-straight call yabo straight call sibone ukuthi usebenzisa yona yini leyo number leyo okay iyaringa kama usemsebenzini okay while iringa sibe sibheka omunye bandla Nkosi yami ngoba yeah Lady, it's verification what? Okay. Shwashi igama. Hayi shame. Ke uthi sibheke abanye la. Ke imkanje ngini yabo sizolike nami ngizobheka le eceleni iyenza bafuphi nje iyenza noma ikuphi phakathi inside. Okay. Usibone ukuthi usiphatheleni. Sifake loudspeaker khona izoringa yabo nayo futhi ithi calling yabo silendile nje ukuthi ikwazi ukuthi shidama dates la idatha le hayi yabo phela imampara basho njalo bathi imampara week ngitsekucheka kancane okay uthi ifonele kanje straight call yacabanga ukuthi sizothola something network na ibuye ngabe fair ngakakuthina ngivele ithule kanje Nkosi yami yabo uthi mzame futhi English manje vele ithule asibe sibheka omunye while mhlawumbe isazama ukuringa okay njengamanje sibheka omunye ke ngiyabona nani ukuthi labantu siyabazuma senza sure ukuthi ababoni ukuthi siyabafonela yabo usibheke lona oqhamuke sefona sesiqedile kuphela kumphela ndaba sokunje kade siphathele nje testimony enqanqayo yaringa hayi
sizwe yini noma sithole yedwa ngokunokwenzeka isikhathi uthola ukuthi hayi abantu sabafonela hayi asibatholi mfowethu yabo le nto le and yabo lo lithi ring it's calling yamfonela likhaya Thokoza yebo right gogo uyangizwa yebo gogo yazi lana ngiyabona uke wasinikeza testimony nasalukazi and futhi nakhona sishutha lezi zinto lezi zethu ka YouTube so besacala nje ukuthi usichazele ukuthi wathenga yiphi ikhambi and kukhambela kanjani noma ungalishonga igama lakho just nje ukusho gogo ukuthi wasizakala kanjani la ekhaya Ngithi mina gogo ngiyakhumbula la usinikeze i-testimony so manje ngishuthi into etha ka YouTube besicela nje gogo ukuthi ke usiphindele usho ukuthi yiliphi ikhambi walithenga and i-testimony yakhe ithini ikhambi engalithenga Pinky no Khensile okay iwash okay nalokhu okushitayo lokucela lokwempetho ahambela kahle kakhulu ini isikhafulo isibunge nje cha khona lokhu impetho ke eshiswayo okay bese balokhu uyavuvuzela phezulu Bona siyakusebenzela. Siyasebenzela kakhulu ke. Ayikho inkinga gogo. Wenza maphi amabhizinisi? Benginene business tuck shop. Alright. Chemist. Hey. Uyakhula ke phela kulento yenza gogo yazi. Yeah. Kodwa ngikusiza kakhulu. Bengicabanga nje 1 minute remaining. Yeah. Hayi, kulungile gogo ngoba nangi nomlungu sekhulumile. Sikufisela konke okuhle gogo ngathi ngahlezi kukhanya yezwa. Gogo. Siyabonga gogo, siyabonga Thokoza. Hayi mfowethu ngiyabona nami ukuthi aziyabuya. Nami angazi le airtime ukuthi phela kanjani ngoba phela lana mfowethu ngifaka imali ethe xaxa. Hey. Kodwa ilungileke asizame futhi ukuthi siphinde sithole omunye umuntu okubabheka la mfowethu ushaye refu lapha bese siyabona ukuthi ke bangena ngakuphi. Sibone phela mfowethu ukuthi hayi siyawina yini siyibandla nayo siyajema hey nango lo kade simfonela sebila kuthina yebo bhuti okay hayi simbambe kanje mhlambe nje na idatha hayi yaringa xaxa leyo nje yabo Thokoza gogo Thokoza network Ngiyazizwa ukuthi network noma mhlawumbe akekho endaweni right ukukhuluma nenyanga asikhulume lana yabona nje mfowethu hayi lokule inkinga yikho hayi asimvale mfowethu ngoba manje uzosuke ngabo osibheke abanye yasibheka abanye
Ngangena noma ikuphi la. Angene. Ngena noma ikuphi nazo usungene. Awumfonele sizwe. Ngibe nangala ngididiyele kuthini. At least sibe nemali yokuthi sifone ngala. Wona ke sikholi. Yeah. Sakhala. Awusathi kholi. Ekhaya mfowethu. Okay. And online. Okay. Kumele singi airtime straight. Mhlawumbe kusay network. Yeah. Singi airtime mfowethu ngizothengela leyo phone le airtime. Ukuze sokwazi ukuthi sibafonele ngoba phela kubalekile ukuthi nazi bokho khona amakhehla ukuthi abantu sibasiza kanjani yabo leyo nibekezele lapha emakhaya ningaba abantu abadibalayo ukuthi hayi abangalibamba manje ucingo ngiyazi phela ukuthi niyathanda ukwazi ukuthi ke abantu basizakale kanjani so sizazama ukuthenga nje airtime ke njengamanje and then bese ke emva lapho ke siyamfonela kugogo la yabo ngoba ngiyabona ukuthi ingxenye yabo Nkosi yami bashawe airtime airtime or idatha yabo nje zonke lezo zinto lezo but ngiyabona isimo somnotho phela simile kahle kuwo wonke umuntu bakwethu hey siyazama sonke la empilweni siyazama alright ngicela nje mfowethu ukuthi ungilinde kancane siyangena nje nazo ngicabanga ukuthi usungamfonela ngicabanga ukuthi usungamfonela okay WhatsApp ngenye number afusebenze enye umakhosi. Okay, asiphinde sibheke abanye mfethu. Siphinde sibheke abanye la. Yeah, hey. Yabona ke umsebenzi kuba nabantu abaningi. Kunje. Okay, nakho. Siyabheka. Ngena noma kuphi la. Nazo. Umekuphi? Okay. Let's fonele lona simuzi. Okay. Okay. Sizama ukugcina ngoba khona le vele iqa ibese ngolumele ifonele lesibili. Sayisa struggle ishaya namhlanje bathola kahle kanje yazi mfowethu ngoba phela abantu la mele bazi mfowethu ukuthi egcineni sibasiza kanjani abantu yabo ngoba sezwakele lokuqala but kuhle ukuthi ngathi ngaba khona omunye wesibili ozosifakazela futhi naye ukuthi wasizakala kanjani Nkosi yami hawo yazi inkulu le ndaba le nangethi yebo mkhulu yabo datha ngathi ubuyela kuthini yesifone manje ngibamba ucingo ubuyela kuthina kodwa kalibamba ucingo noma usebenzise enye nami wasimphinde la hey amesihluleka manje ngalwazi vele sivale mntaka bami babonile laba abantu ukuthi sizamile konke okusemandleni yabo ngoba nomuntu sime semfonela straight call akayibamba yabo so is strange nje leyo nto leyo ngoba phela sithi simakiro uyazi mfethu Thokoza gogo uyasipaza ukusiza ukuthi sifuna ukuthini akayibazi phela Thokoza gogo yebo siright la salukazi yazi siyabona nje wakwasinikeza i-testimony phambilini manje sishutha lento yotsaka YouTube wena gogo bese ngajabula ukuthi uphinde uthi Halamuzi noma ungalishongo igama lakho but usho ukuthi wasizakala kanjani and wathenga liphi ikhambi oh isikhafulo wabuyi bakwasekhaya no pink water shunje i-relationship yakho nje isangomumo ngishuthi i-relationship yakho isangomumo sa right
ngabona kahle hayi angixhumele inkunzi. Okay, guys, sakubongela. Ungakhohlwa ukuthi umbambe ngesibambelelo ukuze mecabanga ukuphume eyoganga avela kuvele kubhimbe, yabo. Hayi inkinga gogo, ngiyacabanga ukuthi nabantu abalalele la ka YouTube bayabona ukuthi shuthi imisebenzi yethu ihamba igcine ngakuphi, yabo. La abantu bekwazi ukuthola khona ama testimony. Hayi gogo, guys, siyakubongela salukazi. Ngathi uNkulunkulu angakubusisa njalo yezwa. Thokoza gogo, thokoza. Hayi-ke mfowethu izwele mfowethu. Sesibathole bonke ngokuphelela kwabo. Akukho kunye singakwenza ke manje ngaphandle ukuthi ke sivale emhlaba. Bese sivale nje mkhulu, mhlawumbe nje ngokusheshsha ngabakhumbuza ukuthi usebenza kanjani, umuntu okufunayo wenza kanjani. So mina bakwethu cash on delivery since sasavale sikwesigodlweni, mufuna ukuthenga ikhambi la oyasho ukuthi uhlala kuphi mula eGoli, sihambe sokudelivela qathatha la uhlala khona. Mawukuthi ungaphandle seJohannesburg siyakukhoriyela 7 to 9 days u60 rand, 3 to 5 days u110. So kuna makhehla ilo ngizokusho every Sunday sisabantu emanzini and then evala kusibuye sibe nezipesheli. Angazi ukuthi ukuphi okunye engakusho mntabami. Injalo nje mkhulu, ayishintshe, like and share and subscribe, esihlangane ukuzayo. Thokoza. Thokoza.